Alright, indaba kashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nenabendlondle nophaphe ekhanda sibingelelekele iBlack Life TV igama lohlelo impande zama-Afrika igama lami King Sichaka ngokaluqa ngihleli nani nginethezekile nje ngithokoza ukuthi ingxenye futhi again yohlelo lethu olukhulu usuku nosuku qhubeka kusubscribe ulike ube ingxenye yomndeni oya lapha ku-1 million subscribers make nje kushaya uJune sobe sesilapho sobe nawe ukujabula nathi khululeka sokwenzela indumo ezulu ephathi sijabula nawe cabanga right asike lo hlelo lisiza ukuthi ngabe kuhamba kanjani kwisihambeli sethu sokunamhlanje futhi asibingelele Sanibingelela sanibona. injani na Siyaphila njani? hayi sekhona mfowethu asikhuluma nami nje ngizwe ukuthi mhlawumbe ubhuti ubani uvelaphi owakhulela Igama lami nguPhilani ngwakamdletshe ngikhulele eHluhluwe. mfowethu mhlawumbe ke asiqale back ey'nsukwini zakho zokukhula nendlela okhule ngayo ukhula usuka phansi kuze kufike manje mhlawumbe ake siqale lapho nje nanokuthi kuyekile nesikoleni ngoba phela abantu abafika la kube ngazi ukuthi bonke abantu abacobhoza lento zesithwalo banqa nokufunda ake sizwe ukuthi kwenzakalani ngabo Kuyekile esikoleni kodwa akufinyelelanga ngathi ka-grade 12. okay yeah Ngikhule mina esikoleni ngithole kanzima ekhaya bengekho abazali abazokwazi ukuthi bangikhuphule esikoleni. bekukhuphule ngale ndlela ukuthi babe nemali ukuthi uqhubeke Babe nathi ngiqhubeka. nibangaki lapha Ekhaya singu-20 nangowesi-21. unesithembu Yebo kunesithembu. yo 21 Yeah, 21. ingane nje Iy'ngane zamantombazane mina ngedwa umfana. my babu ya futhi sitela isitori sakho kudaba lwakho lonke nje sizwe ukuthi kungani usivakashele namhlanje Njengoba ngimvakashele lapha nje nginenkinga umkhulu wangishiya nesithwalo. Wangishiya nesithwalo umkhulu so ukuthi imfuyo bekhona ekhaya. Hayi ukuthi imfuyo bekhona kakhulukazi iy'mbuzi, iy'nkomo zazikhona ziyimbijana. okay Imbuzi zaziwu-40 ezazikhona ekhaya, iy'nkomo ziyimbili. oh yeah yona nto nje okhule kuyiyona Engikhule kuyiyona. alright qhubeka mfowethu Manje umkhulu-ke kwasho ukuthi wethwele-ke umkhulu engangitsheli ukuthi uthwele. Njalo ebusuku eloyivuka ehambe esibayeni sey'mbuzi. Kanti lapho esibayeni sey'mbuzi khona into afika yenza lapho esibayeni sey'mbuzi. Ngokukhula nami wagcina sengitshela ukuthi la ngithwele kanje. Uma ngifa lo mcebo ngifuna umthatho wena wenze kanje. Hhayi angithathe-ke umkhulu sibuye ngaye eceleni. yeah Angitshele ukuthi uma ngifuna ukuqhubeka umthwalo lo esiwuthwele la ekhaya bangilale nazo zonke lezi mbuzi lezi ey'lapha esibayeni eziwu-40. 40 wey'mbuzi. wena wedwa Mina ngedwa ulala nazo zonke nje ngilala nazo zonke. we hayi qhubeka awuneshoyo Hhayi ngilaleke nazo lezi mbuzi. Lezi ezinye iy'mbuzi-ke sibuye siy'dayisele abantu abafuna ukuhlaba khona sesilalile nazo. Hhayi bayithenga abantu abuye apheshe ngezinye. yeah Kuthe ekugcineni-ke eyodwa yazo le mbuzi le yagcina esiyikhipha umntwana. Lo mntwana kule mbuzi isingezansi sakhe siyimbuzi, isingenhla siwumuntu. Hhayi kwadina umphakathi wafuna ukungibulala. Kwakhuza bomndeni basho bathi abangixolele angiyeke lento ngoba manje shuthi lento le angiqali ukuyenza seze ngiyenza. Ngangabatshela ukuthi isithwalo sami ngangisiphiwe umkhulu. bona babona umkhuba Bona babona umkhuba nje owenzakalayo. okay qhubeka bhuti Kwahamba-ke ekugcineni
Mase kuphoqa ukuthi ngilale nayo le mbuzi le ewumuntu ngenhla, isilwane ngezansi. Hayi inganekwane zenu. Alright. Yeah, kwagcinela Hhayi, ngilale nayo le mbuzi le. Gcine sengibothi ayikho right le nto le. Umthwalo wami ngeke uze ungiyise ndawo, angisawufuni usungicikile. Ngoba sengifuna ukuthi ngithole umuntu wesifazane yena ozokwazi ngithola abantwana kuyena. kuyona yonke lento oyenzayo ukuphula ulimi, yona yonke lento oyenzayo uyayibona ukuthi impumelelo, khona okuqhubekayo, kuyaphileka loku umthwalo wakho wembuzi ezofotolela nazo in one day uwedwa. Hhayi kona kwakuphileka ngoba njalo uma ngilale nazo, ngakini uma ngivuka ekuseni ngivuke kukhona phansi komcamelo okuyimayana nje imbundwane ngayo. Okay. So qhubeka ngakuphazamisa. Hhayi kwahamba-ke ngabona ukuthi sengikhulile manje sekufuze ngabe nginey'ngane zami manje ezithi bayo. Yeah. Hhayi ngiyithathe yona le mali yesithwalo le. Ngihambe ngiyofuna ngayo umfazi. Ngimthole futhi umfazi. Kuphoqa ukuthi manje uma ngizolala lo mfazi kumele ngiyoqala lapha ey'mbuzini engizogcina kuyena. Hawu. Unomnawo wabo imbuzi. Usenomna wabo imbuzi. Hayi, okay. Hhayi kuthi kusuka ngimthole umntwana ngimama. Angaphili. Sure. Ngihambe ngibone ukuthi hhayi i-wrong le nto ukuthi ngizolala nesilwane. Phinde ngizolala nomuntu. Ngihambe ngilale nesilwane. Ngibuye ngizolala nomuntu. Isigcino futhi njengoba ngilala nesilwane nje ngibuye ngizolala nomuntu. Iy'ngane zami lezi engiy'thola kumuntu zizogcina zishabalale zonke. Ngagcina sengifunile-ke inyanga ey'kwaziyo ukuthi ziyiqede lezi zinto ekujike iy'thwalo lezi esasiy'shiyelwa amakhehla amafa lawa. Yeah. Hhayi ngagcina ngiyitholile. Yangelapha-ke. Ngadayiswa zonke lezi mbuzi lezi ebengilala nazo. Kwaqala phansi kwafuka ezinje. Lesithwalo lesi sesilahliwe. Sabuyela kumnikazi waso. Nidayisa iy'mbuzi lezi sey'giliwe. Lezi ey'giliwe. Niy'dayisela abantu. Sidayisela abantu. Yo, kazi yini abantu bayayithenga? Kufanele ukuthi bathenga amakhosikazi abantu phela. Okay. Abazi phela abantu ukuthi iy'mbuzi bengilala nazo angithi yabo. Sure. Okay. Hhayi kuhambe-ke sidayise zonke lezi mbuzi. Bese ngiqala-ke seyidayiswe zonke-ke bese ngihamba-ke ngiyolala kahle nalo muntu wesimamelo engimkhokhele ngayo imali yesithwalo le. Oh yeah. Hhayi aqaleka vele umntwana-ke oyedwa-ke. Aphila akhula. Aphinde ahlala omunye. Aphila akhula. Hhayi-ke bakhuleke labantwana-ke laba-ke angisasebenzi ngesithwalo-ke manje. So broke again. Sengi-broke again. Sengiyayiphandela-ke manje ngiyaphanda ngapha noma wey'ngane nalo iqolo uyalithola la uhulumeni umnikile iqolo. Sure. Ngiyaphanda ngapha kuyadliwa ekhaya hhayi ngemali yokuthwala. Yeah. Bangixolela kanjalo-ke nomakhelwane ngokuthi-ke ngahambisa konke lokho enganginako. Sengiphila nje njengoba ngibona ngiphila nje ngiphikiswe ukuthi ngahambisa konke lokho engangikuthwele. Manje yonke lento uma yenzeka kufika esigabeni sokuthi uthi isithwalo uyasilahla. Ifamily le wakufanele uyinakekele emva uthatha isithwalo kumkhulu noma kubaba. Wawusucabanga ngayo wasala yaphila kanjani noma ungasenendaba nayo nje. Ifamily lenye Le yakho-ke ngqo le ozala iy'ngane zakini lezi ezinye ziwu-20. ngangingesenayo indaba phela ngoba isithwalo sasibhekene nami kona kwakwamantombazane ayethanda abanye abafana ngaphandle ayingathandi ekhaya. Okay. Alright. So kwase kuyinto ukuthi nawe usukhathele uyayiyeka yonke lento. Ngikhathele ngiyayiyeka yonke lento le engangishiyelwe yikhehla. Ngitshela mfowethu ke wayithi fahla sikhuluma nawe ngoba mina ezinye iy'tori ngikhuluma nani before nishuthe ukuthi uthe wena kukhona la kubuke khona iy'ngane zakho lezi othi unazo.
kodwa zingacaceli kahle ukuthi inhloboni yomuntu. Ngangiye ngiyithole kona iy'ngane mfowethu. Uthole ngiyayithola ingane kumuntu wesimame inenswebu yembuzi. Hhayi ukuthi inoboya, kodwa inswebu nje yembuzi umuntu uyayibona. Ayakuhleka kodwa. Uyabona ukuthi la kwasho ukuthi iy'mpondo ukuthi kube imbuzi. Kwasho ukuthi iy'mpondo ukuthi kube imbuzi. Okay. Yini ekwazi ushoda-ke impondo ukuthi beyimbuzi. Mana wona ayaxolisa mfuna ngifuna ukuhleka kodwa-ke hhayi mina ngiyekeni ngiyahleka we. Funa ngeke ungayihleki into uyihlekisa. Okay. So ma uyibuka wena lento kuyena umama ozala ingane uzizwa kanjani uma ebuka ingane yakhe ikulesi simo ngoba ungayiqondi noma umuntu noma isilwane noma imbuzi noma yini. Uyamtshela kodwa wena uthi nisukaphi noma mhlawumbe imfihlo yakho wedwa. I-secret phela ngeke ngikwazi ukumtshela umuntu wesifazane. Uzova nangale ethi abantu wangithatha ngemali yokuganga. Yabo. Ngoba phela manje ingane iy'nyawo ezomuntu, izandla ezomuntu, ikhanda ezomuntu. Kodwa ebusweni umuntu ubuka ubuso nje inswebana yembuzi ngathi ikhonyana. Sure. Okay. Yeah. So njengamanje-ke uyasho ukuthi udonsa ngodizini izinto ayihambi kahle nani. So ikhona inkinga ucabanga ukuthi ababukeli bethu bayakulekelela kuyona njengamanje obhekene nayo noma uthi wona uzoxwayisa nje kuphela ukuthi abantu ey'ntweni zonke abazenzayo bengathathi isithwalo uthini? Isixwayiso engathi bangangisiza ngaso. Ngathi ngizothini? Isixwayiso ebangangixwayisa ngaso isixwayiso abangangixwayisa ngaso baba nemibuzo ngale ngane le engiyizele ukuthi le ngane yakho yanenswebu kangaka yembuzi ebusweni. Ngithi mina hhayi phela abantu abakaNkulunkulu, umuntu uma esuke edalwe uNkulunkulu usuke engadaliwe yimina. Noma kuthiwa udalwe yimina kodwa uNkulunkulu ofikisa lento ukuthi kuhlala ingane esiswini yomuntu. Usho i-defend. Ngisho ngiyi-defend. Wena usola ukuthi ngesikhathi lana ney'mbuzi kukhona into eyasala esidodeni sakhe eyenza ukuthi iy'ngane zakho zigcine sey'buka kanjengayo. Khona nginganaki ukusola-ke. Yini kanti wayephuzisa omkhulu before ulala ney'mbuzi ngoba ngeke usuke nje out of the blue uma ubona imbuzi ubone kahle ukuthi lapha ungadla kahle. Kwakuyini le yayikwenza ube nogqozi lokufisa ukulala nembuzi? Khona into waphuziswana before? Ikhona into eyimbiza omkhulu engiphuzisa yona. Ngesikhathi ngiyiphuzile lento ivuka induku. Uqonde embuzini straight. Ngiqonde esibayeni straight ngoba naye uyehlala khona lapha esibayeni. Yo. Hayi, ngeke kuyehluka kwakho. Abanye zivuka izinto baqonde kubantu babo wona uqonde embuzini. Ngiqonde embuzini. Yeah. So njengamanje-ke uyasho ukuthi usuqedile ngalento nayichitha zonke iy'mbuzi zaya kubantu nasiqalana phansi nanezinto. Kulezi zinto akufiki nangengozi ukuthi uqale phansi wenza lo mkhuba njengamanje. Usekhona phela umuntu ozongisiza uma kwenzeka kuvuka. Oh yeah. Awusayi manje la. Asabalekile embuzini. Jo, asibonga mfowethu isikhathi nethuba ukuthi ufike nje uxoxa nathi sithemba ukuthi mhlawumbe khona abaxwayisayo nabafundayo bokwenzeka kuwena. Ya, ngiyabonga futhi. Babukele Black Life TV kwezinye zey'ndaba esiy'xoxela kunzima nanokuhlala odabeni sizosiqede ngoba abantu bethu esikhuluma nabo uyabona ukuthi sekukhona ukuphazamiseka okuncane abakutholele ngenxa yegameko ezibehlele empilweni. Asazi-ke thina siyabekezela sihlale nabo nawe uzobekezela nje ulalele ubuke udaba kuze kube sekugcineni. Umsize-ke uma ufuna ukwazi kahle ngestori buka ividiyo iqede yilokho ozokwazi ukuthi uma ucomment into eqondile. Kodwa abantu nje ovela umuze comment ukuthi kungcono ukubuka isihloko uvela ubona ukuthi imbuzi le. Kulungile-ke asihambe sophinde sibonana kokuzayo igama lami Chris Canga ngalo uqala ezimpande zama-Afrika signing out. It's the Black Life TV.